Siyabingelela mbukelo khona ekhaya. Obikela umthanda mina 30 Mpumalanga mbukelo khona ekhaya. Ngimuntu wesintu ke othembela futhi naNkulunkulu kakhulu. Asedlozini aseyithunyweni. Ngiyakholwa ukuthi umuntu esebenza nesithunywa esebenza nempepho esebenza namakhandlela kanjalo futhi even amanzi. Mbukelo khona ekhaya. Kunento ekhona ebesikhuluma namanye amakhehla aseakhulile athi kumina lamakhehla mfana wami kumqoka ukuthi ekhaya kube nesihlahla somthunzi ngoba isihlahla esikhona ekhaya sikhipha izindaba. Sikhuluma namakhehla nje sihlezi phansi kwesihlahla bathi noma sendlulile umuntu emhlabeni uthi noma abuye eshiswa ilanga kufanele kuzophumula la ekhaya phansi kwesihlahla thole ukuthi la ekhaya isihlahla asikho aze asuka ahamba ekuphi kamakhehla athi kamakhehla bezizwana thina nobaba lapha noma ke nabafana balapha besihlala phela basifike siphumule khona sicoke izindaba agcine kuphuma indlozi ekhaya liyohlala kamakhelwane kanti la ekhaya emehlala khona asikho isihlahla mbukelo khona ekhaya. Kunezinto ezincane thina esingayithathi serious kodwa ezimqoka ukuthi empilweni yethu zibe khona lezi zinto njengesihlahla ukuthi isihlahla kufanele usitshale ekhaya sibe khona esikhulu lahlala khona nje kuphunyulwe nje kuthandaza nje ukuthi isithunywa sokwelanga sike sivakashile nje sifuna umthunzi siyashiselwa sifike sihlale kuphi phansi kwesihlahla mbukelo okhona ekhaya. Ngiyakholwa ukukhuluma edlozini naseyithunyweni mbukelo khona ekhaya. Ngithi kinobule bakhona emakhaya sengibuyile ngikhona la ku YouTube channel na TikTok mthanda mina 30 eMpumalanga. Ngingumuntu ke wesithunywa, ngimuntu kwamanzi, ngingumuntu futhi okhulekayo, ngimuntu futhi othanda zakho. Nekholwa nekuthemba ukuthi engikwenzayo empilweni yami kuzophumelela. uNkulunkulu amandla egameni likaJesu uMngcwele. Ngiyakhuleka Nkosi amakhosi. uNkulunkulu wezulu Jehova namandla mkhosi abeka moya ngcwele mokuphila moya enhlanhla. Ngiyakhuleka kuwe Nkosi amakhosi ngithi makuvuleke iminyango Nkosi amakhosi evalekile. uNkulunkulu aphakade, uNkulunkulu amandla ngikhuleka kuwe Jehova Nkosi amakhosi. uMngcwele wena uyaphendula. uNkulunkulu aphakade ngicela zonke amandlozi abangizini abangangazi bangiphumulise konke engikufisile. uNkulunkulu wezulu kuyakwenzeka egcini lakho ephakade. Amen. Nakuwe mbukelo khona ekhaya ithi amen. Kuyakwenzeka konke lokufuna kumbukelo khona ekhaya. I'm a prophet. Please support zikhona iwasho akhona makhandlela khona impepho ngifonele mbukelo khona ekhaya mthazamini qela ukukhuluma nodokotela wami ngikhuluma nawe imfihlo manje ngikhuluma nawe inkinga zami 066 375 8404 awusukele madoda uyatholakala mthazamini mbukelo khona ekhaya. Nkosi kusise asebenze ngamandla njengamanje sibiye ngamandla siphumelele kakhulu egameni leso phakade. Amen. Ngiyakubongela. Haleluya. Nkosi kubusise.